Angithathe leli thuba ekuseni ngibingelele umlalelo olalele ekhaya endaweni yaseThwathwa, eDaveyton neziphaluka, wonke umuntu eKurhuleni lapho i-Ethwathwa TV ifinyelela khona. Ekuseni sithi kingdom greetings, be thou greeted in Jesus mighty name. This is i-festive season. Sifisela wonke umuntu ukuthula nokuphepha. Abahamba ezindleleni sithi arrive alive, drive safely egameni lenkosi uJesu. Siyazi abantu baphumulile, basemakhaya, kuhle nje kuningi. Sidlulisa lamazwi ekuseni okukhuthaza. Sizoya nje kafishane ezwini likaNkulunkulu, sizwe uNkulunkulu uthini ekhuluma nezimpilo zethu egameni lenkosi uJesu. Sisezothandaza nje kafushane kule morning devotion here eThwathwa TV. Akhona amazwi enkuthazo, akhona amazwi nje e-encouragement atholakala kwincwadi yompostoli uLuka, ichapter 2. Sizothatha nje ivesi elilodwa, sizoye emthandazweni. Sizothatha nje ivesi elilodwa, uvesi 1. It reads as follows: Kwathi ngalezo zinsuku kwaphuma isimemezelo kuKhesari uAugustu sokuba kubalwe izwe lonke. Verse 3: Bonke baya kubalwa, yilowo nalowo emzini wakubo. Kwaphuma this announcement, kwaphuma lesi simemezelo sokuthi umuntu nomuntu kibo, umuntu nomuntu ahamba ekibo. Bathi abanye phecelezi siye ngamakoro ngamakoro, omunye abekho abantu. Sikhuluma nje abanye bahambile base-Eastern Cape, abanye baye Western, abanye baye eMpumalanga, abanye baye Limpopo. Yenzeke eBhayibhilini letho ukuthi abantu bahambe baye emakibo. Injongo ke babeyobalwa, umuntu eyobalwa endaweni yangakibo. Basemakhaya abantu kumanje, abanye babuyile beze ngapha, abanye baye ngale. Kuhle kunjeya emakhaya, kodwa kikhona sisezoya emthandazweni. Into engifuna ukuthi ngikuxwayisa ngayo, mlalelo lalele, etholakala incwadi kaGenesis chapter 27. Siyayazi sonke ukuthi u-Isaac, u-Isaka, had two sons by the name of u-Esau noJakobe. U-Esau was the elder son and uJakobe wayeyindodana encane, kodwa kwahamba kwahamba endleleni u-Esau waluza ubu-firstborn bakhe, waluza ubudlalifa bakhe ngendaba yokudla. Uyayazi le ndaba, kawuyifunde ekhaya uwedwa ku-chapter 27. Waluza i-eldership ngendaba nje yokudla. Angazi noma kwakuyisuphu kabhontshisi, kodwa waluza ubu-firstborn bakhe ngendaba yokudla. I don't know ukuthi ngikhuluma nabani ekuseni ukuthi qaphela, sekuDisemba ngakho, sisekwi-festive engakho, ungaluzi ubuwena ngendaba yokudla. Ku-plenty now, imali ziningi, baphethe amabhonasi abantu, kuningi kukhona. Ungaluzi ubuwena, ungaluzi i-character yakho ngendaba yokudla. Kusezohlatshwa, kuhlatshiwe, kuyadliwa kuningi, kodwa qaphela, ungabusaluza, ungaluzi ngendaba yokudla. Ungalahlekelwa izinto ezikhona ngezinto ezingekho. Qaphela, kwenziwa amapati, kwenziwe ama-event, kwenziwe imisebenzi, kwenziwe abakholwayo. Ungabusakuluza ukukholwa ngendaba yokudla. Ubhasop, uqaphela ama-altar ozoma kuwo kulo Disemba, ozodla kuwo. Udlani nabo bani? Ungalahlekelwa ukuthandaza ngendaba, ungalahlekelwa indumiso, ungalahlekelwa yizwi, ungalahlekelwa uwe. Hawu nkosi yami, ungalahlekelwa ngisho nayimali yakho ngendaba, ungalahlekelwa izinto ozigatharile the entire, the whole season, the whole year, uhlanganisa kanzima. Ungalahlekelwa ngendaba yokudla. Kuyadliwa la ngaphandle, i-festive, kuyaphuzwa. Qaphela, ungalahlekelwa. Ungathengisi ngawe, ungathengisi nge-character yakho, ungathengisi ngesimilo, o se ka rekisa ka maitshwaro a hao ngendaba yokuba kuyadliwa. Usicela ukuthi uqaphele, sihlobo sami ekhaya. Sisozoya emthandazweni. Baba, izwi lakho leli, nangu umlalelo olalela ekhaya. Siyakhuleka, Nkulunkulu. It's a brand new week, it's a brand new day. Siyakumema uNkulunkulu ezindleleni, besehla besenyuka abantu bakho, besehla besenyuka abantu bakho. uNkulunkulu, we lay icarpet ekuligazi likaJesu. We sprinkle the blood of Jesus ezindleleni zase-South Africa, ezindleleni zase-Gauteng, ezindleleni zase-Ekurhuleni, ezindleleni zase-Daveyton, ezindleleni zaseThwathwa. Sihambisa wena uNkulunkulu. Cover them, make people accident free, disease free, temptation free. Emakhaya uyazazi izidingo zamakhaya, uyalazi elakhaya, uyalazi naleli yakhaya, uyakwazi abakufisayo, uyakwazi abakulangazela. Balwele uNkulunkulu abantu bakho, ubalwele kwicebo lesikwethembile. Thixo, your ways are higher than ours. Dala ke konke Baba, wenzele nje bona ubuhle bezwi lakho. Ekugcineni sithi, may the grace of our Lord Christ Jesus, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit may rest and abide with us now and forevermore. Amen. Shalom.